Hayi, lento yini vele izomphelelisa phi? Yiphi yona into? Hawu, wena usho njalo wakhipha nesisu. Ngakhipha isisu vela. Ngakhipha isisu mina. Eh, wakhipha isisu. Mana anti ngirongeni. Eh, manani, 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 manani isisu mina. Amandla. Ngakhipha isisu mina. Vele wasikhipha isisu. Wangibona. Yeah. Wahamba. Wahamba. Wena manje wabalekele kini. Ngakubalekeleni. Eh. Angisengizwe. Inyanga engaka ungekho. Pho ngangiyokhipha isisu. Eh, kutheni into kuthena ibe nathi namanga, uhleze namanga, futhi hamba la Eh, mntanami. Hamba. Uzongikhumbula. Hamba. Hawu. Uzo Hamba. Hamba. Funda umuntu Uzongibhedela lapho ngakhipha isisu mina. Ngicela uqhubeke nempilo uphume empilweni yami. Ngicela uqhubeke nempilo uphume empilweni yami. Bengisacela ingajajani uma ningibona nosibalweni omusha akuseyena lona engimaziyo. Akuseyena lona engimaziyo. Bengisacela ingajajani uma ningibona nosibalweni omusha akuseyena lona engimaziyo. Sengamtholela omusha akuseyena lona engimaziyo. Akuseyena lona owayedlala ngami akuseyena lona engagcina ngitshola naye. Sengamtholela omusha akuseyena lona engimaziyo. Akuseyena lona owayedlala ngami akuseyena lona engimaziyo. Sengamtholela Uyogeza thula mntwana ngoba umama akekho uyogeza. Eyi cha, nje mina le ngane ayithuli nje ilokhalile. Eyi cha. Esho Sinethemba, salisodlala ibhola lapha ngeke kuthiwe ladlala. Hhayi-ke mina ngeke kuyodlala ibhola. Ngisathulisa ingane futhi angisele Sinethemba mina nguSinike. Hawu, kanti wena umfana onjani odlala uMasidoti? Thina selabafana dlala ibhola. Hhayi bo wena uhlangana mina uthi ngidlala uMasidoti. Hayi ayikho indawo yakhona, udlala uMasidoli. Asimsodlala ibhola. Hhayi angikuyodlala ibhola ngisathulisa ingane. Hawu, babe, lento iyaqhuba nosuku, asimsodlala ibhola. Izokuqhuba phela ngoba imina. Eh wena ukho right. Ngibhedela nje uthi ngithi kusele ingane yami. Ngithi forever yena ngithi forever yena noma sethi wakangithanda noma sethi wakangithanda noma sethi uyangithanda. Eh madoda. Engawuphi umntana ma uSinethemba? Ulokhu ephela isonto lonke ebuyile nje khona isonto lonke liphelile ngimazi. Engabuphi? Hayi cha kumele ngihambe phela ngiyombheka ngeke phela ayikho lento. Hayi. Mfethu, muphi umfowami? Hey usho bawo ndoda. Usinethemba? Eh, eh namhlanje ngamgcina elibuselana. Eh ngamtshela izotshela yini. Ayibona hle, ayini ehlekisayo madoda. Ngikhumbula lapha esethi ethi hayibo phuca inamba yakho. Nimbulala. Hayibo. Ethi hayibo ngicela ungincengisa. Ubhuti wami. Imani, imani. Yena phela usabona madoda. Hayi madoda adluleni lapha. Cha ngeke phela sadlule. Wenzeni umfowethu? Wena yini nawe singathi nogwasha. Hayi. Nami sethi akanogwasha. Ngitshele ishoni. Wenzeni umfowethu? Bengisacela ingajajani uma ningibona nosibalweni omusha akuseyena lona engimaziyo. Sanibona njalo. Hayi siyaphila nathi. Cela ukubuza ningambona uSinethemba? Sinethemba lo jaha abafana ngala ngenhla. Nomngane wami wasinda lapha wayemfuna la. Hhayi ngcono umthathe ngoba sigcine sesivele inkinga igcine sedlwengula. Hawu ndoda ey'ntweni zizonke ngicabanga ukudlwengulwa nje. Hayi ngiyajulana naye. Hhayi cha bengisho. Okay, ngayisho le. Amahle esingakusiza ngakho ukuthi uyomqalaza ngala ngenhla ngoba abantu bakhala ngaye futhi. Yeah, sis, awuhambi uyombheka noma ngizophuma nje ngombheka. Hayi cha kodwa nalento eniyishoyo impela mina ngizwa kahle. Bhuti wami wonke impela. Wena hayi ngokuba isitabane ayingekho. Khona lokho akuyona into yakho kodwa le minyaka edlule ngise ngibona lokhuza la sinodumo la. Abanye bafana bawudlala ibhola. Hayi musho njalo mfowethu angike ngihambe ngiyombheka. Noma ngingenasiqiniseko sakho. Mhlawumbe nimbulele. Bafethu anihambe niyobheka Ibhodi lami selivuthiwe impela nje bukumba lusengenile egiyeni. Sekuphekile. Ungasasho mngani and ngivuthiwe impela. Manje awushona ibe nathi ungena nini egiyeni lethu? Siyavuma impela ubheda. Mina ngikwenza umsangano mina. Umsangano wani manje ibe nathi? Hayi, lento yini vele izomphelelisa phi? Yiphi yona Usho yiphi? Wena usho njalo wakhipha nesisu. Ngakhipha isisu vela. Ngakhipha isisu mina. Wakhipha isisu. Mana anti ngirongeni. Manani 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 isisu mina. Amani. Ngakhipha isisu mina. Vele wasikhipha isisu. Wangibona. Yeah. Wahamba. Wahamba. Wena manje wabalekeleni kini? Ngakubalekeleni? Inyanga engaka ungekho. Pho ngangiyokhipha isisu. Kutheni into kuthena ibe nathi Unamanga, uhleze namanga. Futhi hamba la Mntanami. Hamba. Uzongikhumbula. Hamba. Hawu. Hamba. Hamba. Uzongibhedela lapho ngakhipha isisu mina. Lokho azoqamba amanga la. Khona amanga asikhipha nginani? Ukuthi ubulawa ukuphapha nje ibe Mngani nathi nawe ungasikhipha ukuphapha nje. Nawe ungasikhipha nje isisu. Sanibona. Iyamvela njani? Hlala. Hayi bo kahle la ngathi usumnganani. Hayibo. Banodlame ingane nixoshelana ingane? Ungena phi wena lapho? Hayi kahle nawe. Akona nje kwakho. Kodwa leli gala eniza ngalo. Nakho. Nangoba nangoba uzozenza uma ethu. Hayi ukuthi ngizenza uma wena. Ngomthetho nisho mina ngokuzenza uma Ah, eh. Yabo wena uzenza. Hayi Nyanyisa. cha into enhle mangiyithandi mina. Anithandi kodwa bona into lengizoyisho njengamanje izosiza nini? Abafana ngeke beze bemise nta. Ah ngibheke. Nakho-ke. Weba ngibheke sisi. Ngibhekeni abafana ngeke. Awuhamba, awuhamba. Cha vele yazi usidinga asidinge advice yakho. Ngisiza nina nje. Sithi asidinga usizo noma athi ubashiyele ekhaya asidinga asidinge wena ukuthi Manje uzosiyala. bayanyala. Hayi kahle la. Ngoba ninje nabanyala. Hayi bakwethu leli geni eza ngalo. Manje wena ubona ukuthi uzosho kangcono vele. Ngizoshaya ngcono mina Sikulalele, kunabantu. sikulalele. Nizongilalela. Kahle wena mina ngilalele. Ukuthi uthanda abafana wena ungena lapho noma nawe ufuna awungeni ngani wena kulelo giya lokuthanda Mina, abafana mina. wena. Hawu, Musa uyangibona? musa kulokhu uza kuthini lokhu uzosiyala hayi. Asinandaba Awusenza sophatha lo. Bese nithi abortion angani after that. Pho kunani? Hayibo. Mantombazane. Awuhambi. Awu uyabona manje. Yazi nawe ngcono nje sakulandela ibe nathi ngoba hayi Yazi mina ngeke ngishiye. Hayi kuyokusiza lokho hamba. Kodwa nambali. Uzosola. Wena umkhushulu. Yazi wena. Hamba. Uhlangana. Uhlanganaphi? Hamba, Hamba. hamba. Ungaphinde futhi uzosibangela isidina la. Uyanyanyisa. Nangu umuntu bo. Uyalinga impela sisehlane. Uhlangana Awuhlangana. Khona uma ngathiwa siyakhushula lezo ngane uzobe ngena phi yena? Uhlangana Hayi, ufaka kahle nje, kancane. ufaka nje lapho masiyokhufuna. Bafethu nginenkinga. Inkinga kanjani? Hayi mhlawumbe ekhaya uma mhlawumbe ngiyibhale izitori zami ngifune ngiphumelele. Kube bevele ngibuza ukuthi khona into engiyenzayo mina esiphi. Awu, ivele izindlela zokukhulisa abantu lezo. Kodwa ungapheli amandla. Hayi ngiyabonga bafethu ngezeluleko zenu. Yazi mfethu sinenkinga la. Kukhona isitabane nje esilokhu sijaha umngane wami ngijwayele ukudlala naye. Usho uSineyi? Ya ngisho impela. Vele kade ambona akulungile kahle kuyena. Yazi ngiyambona uma senemchaza. 7 years ago lo mjida lo uma esodlala ibhola etheni udlala uMasidoli uthulisa ingane. Kodwa bafethu hayi singayinaki le nto leyo asibulale nina. Sodlala ibhola ngathi. Baqhama abafana abawodwa nje lapha engishovela. Hello guys, engishovela. Wena kulesi sitabane lesi. Mara ngingafuni lesi sitabane lesi sambeni. Awukahle ngicela. Sishovela phela siyahamba. Hayi mina ngila. Hayi nami ngeze ngila. Ngiyomsiza mina. Ngiyabonga. Pho uba igama lakho? Hayi mina nguThulitha. Uthulitha. Yeah. Awungiyeke. Ngiyaqala Thulitha. Awungiyeke, awungiyeke. Hawu. Boyithatha le fonini. Anginayo ifoni. Hey, ngawuphi umntaka ma weshebe. Kodwa impela sekuyisuku lesithathu manje ngimbheka lutho ngimtholi. Kodwa la ngiyamthola khona impela hayi sengixabana kuyosho umthuzi. Engihamba. Kama, ngisakwazi uhlala. Wena yini inkinga yakho? Yini wanjena nje wanjena yini yini? Hayibo yini? Bajahelani ingane zabantu, jahelani ingane zabantu. Bafana bajahelani. Kodwa ngifuna ukuthatha ifoni yami. Hayi ngizoxabana nawe mina. Ngishiya nje. Hayi mntama, akuhlupha nje. Awufuni nje ngibona ngihappy. Amajita yangiphikisa. Dalibe ngicela ubazwise. Hayi bafethu nabona bafethu. Yabo uma sekuyiwe intombi khohlwa. Hayi lutho. Ayikho leyo. Hayi awungihluli isidalo ke mina. Angifuni isidalo ke mina. Wena nosho lokho. Wena nosho lokho. Hayi bondoda. Angisabi. Awena ngingaze ngisho neyodwa ke. Esikoleni ngishaya nga7. Hawa. Hayi. Kade ngazi. Ayikho nje neyodwa nje ngikwazile wena wena. Uzofunga ngenantombi uyishimele nje wena. Mhlambe futhi ungafana namhlanje inkinga ayicimile. Eh, yabo nina. Hawu kahle. Ngiyanikhopha mama. Simele, simele. Awusitshela intombi yakho mfethu, intombi yakho. Intombi yami. Intombi yakho. Buka-ke, bukanike, buka. Ngisho ngaqhamuka manje intombi sithi shele uzosaba ke. Intombi yami mina unana. We, uyasho lo mfana. Uyadlala wena. Eh, ngabuthatha qhamuka intombazane nkosi yami. Hayi mfana, hayi. Wena. Hayi kodwa vele kusamele nje sisethe i-date sike sikhiphe. Thoba ningane. Kodwa sibone. Kona ngigcwalisela la. Okay, sengifuna lokho ibafethu mina sekuze kwangilongela ke manje. Eh, kwavele washo omunye. Angakutshela sengivele ngashaya sagcwala ngibala. Yeah. Hayibo. Eh, Umbali lo. Timer nje. Hayi khona mfethu ungibiza mase uzoqamba ingane. Nginika nje igama Ngifuna ukubona ukuthi ifana noba kubo noma ifana naye. Hayi ngiyamtshela bafana. We, ayifani ngingafani nawe. Hayi ngeke, hayi. Ibhathi lodwa ke lelo. Hayi ngeke mfana, hayi. Manje utheni uvumile ukuthi yakho? Awuvumile, hayi kahle ngathi uthi uvumile. Ngiyazi vele ukuthi yami futhi ngisho. Yebo mfethu, nansi ukuthi ngifuna mayifika nje la hambe kuyona. Ya, nkabe yami hamba kini. Ufisa mfethu sisalusho ukuthi unamba 1 intombi lesikoleni. Iyo baba. Mfethu. Baba sesike intombi siziyadlula Kwehla negwababa baba ishona. Shona khona ntwana bafethu kube elinye ila. Hayi wena ayikho yona. Hayi akube elinye ila mama, akube elinye wena mama. Hayi akube elinye ila. Wenzani ke? Hawu, hayi kahle baba. Ikhala ngawe lana. Iyakhala ngami. Hayi kade impela nje. Anime ikhala kanjani la? Awukhulume ke uyazizeleni lana. Usungazwela kuye. Sawubona. Ya njani? Oh wayika. Oh igama ngoba. Tshela mina usale kahle. We! Ah, hayi indaba yakho ayikho indaba yakho. Lo mngani usuze wabamba. Khona mngani yabona. Ngibheke nize nancomana impela ngombhedo. Hayibo, umbhedo lona hayi kahle la wena ibe nathi. Hawu. Umbhedo lo? Eh, wow, usujabule ngithi ujabule. Hayi walipheka impela ibhodo lakhe laphekeka. Naku ujeqo kukhumele manje. Hayibo kahle la wena. Hayi musukuphapha la wena. Uhambe la. Uhlezi unesidina njalo hamba hamba. Hayi. Wena Onambale kahle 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 i-wrong lento oyenzayo sengizoxolela ngoba wakwethu kodwa lento oyenzayo ayisile futhi wena indaba yakho angiyiphathi nje. Hamba. Yazini ibe nathi ucela uvesana uhambe la hamba. Usahlaleleni? Uhambisana nomthu wakho lo. Ungaphapha kabi lokho. Kuvele kuzozenza ingane. Vele mngani wami halela lutho namhlanje. Hayi mngani uyazi ukuthi ngihlalela ama-aphula athi ngathola ne-juice nje. Ungawathatha phi ngoba wakumithisa. Kananti le nje uzamani le yangimithisa ngishiya kanjalo. Lalela lana. Ngabe ngikuthengela lo ma-aphula ngikuzwile nje ukhuluma. Ma ngoba wena umthetho wakho wena wisidididi impela abantu kade babekutshela ngami. Owangezwa la leli ikhanda la. Ngoba niyaqhosha ngalokho. Lo isilimi ikhanda lonke. Ngani zamana ngithi wena wangimithisa ngishiya kanjalo kahle kahle le ngane le yethu sobabili. Mina ngeke ngize ngiyodla lo Uzoyiphatha, ngane leyo. uzoyiphatha nje futhi mayisizele. Mina lo ngeke ngize ngiyodla lo ngane leyo. Uzoyiphatha kusaba. Oho. Ngizoke nibone. Qala wena silimi. Cha abafana sebeyizi cha winja Cha, zamana. winja. Cha. Wenze kahle mngani nawe wayisulela gwaba balengane. Hey, Eyi mngani bisingekho impela yenze njani? Eyi futhi nje ugwaba buyabhayiza futhi nje kodwa ngcono ngoba unempaso nkosi yami. Eyi. Kodwa mngani nawe awusungazilala nabafana ababili Ha, ngesikhathi mngani. esisodwa. Ha mngani ngizowenze njani? Kodwa nginesure ukuthi ingane yazamana. Isiqiniseko singaka? Hayi bo mngani. Okay ke. Mngani asambe yazi liyashona nelanga. Hey. Ngalo wena lo. Ubona kuba wena vele. Sumithi. Uhlangana nokuthi mithi vele. Ngakhuza awuthule wena. Ngakhuza. Wangikhuza ngani nayi kahle ke nawunaka indaba Mithi wena. Hayi angendawo wena lapho. Akubona ungabani. Kaze uhlanganaphi nje nalona? Ngibani Uyanyanyisa wena. Hayi.